So uma ngabe uNkulunkulu edala uNkulunkulu kukhona isikhathi la khona adale kungekho into ephathekayo ekudaleni kwakhe njengoNkulunkulu. Wadala zonke izinto wazibeka kahle ngononina bazo amehla abantu angakakwazi ukuyibona engakakwazi ukuyithinta kodwa kuyena uNkulunkulu ngamazwi awakhulumile izinto zaba in place okusho ukuthi uNkulunkulu yonke into ayiqalayo uyiqala ezweni lakhe lo uNkulunkulu before ayidedele kubantu abasenyameni. Ngoba uma ngabe uNkulunkulu ezodedela kuphela izinto zaseNkulunkulwini bakhe kubantu abasenyameni bengase bengayi-understand i-wisdom kaNkulunkulu. Ingakho umprofethi u-Isaya ezebuza ukuthi uNkulunkulu yazi ukuhlala omngaka kuyangimangalisa ubani uNkulunkulu okwelulekayo uthi ngoba ngibona indlela odale ngayo umhlaba. That's why uNkulunkulu angasheshe kufike la. Abekozalana. uNkulunkulu wadala owesilisa wadala nowesifazane. So mekudala owesilisa nowesifazane une mission ngabo. I don't know ukuthi noma bakhona nabaphinde badaleka emveni kokuba uNkulunkulu esedalela ababili. Kodwa ngazi ukuthi kuyenzeka manje kube sengazi ukuthi uNkulunkulu wadala noma waphinde waeda. Uyayizwa into engisho? Angithi yabona ukuthi sonke surprised. Angithi uma ngabe kufika isikhathi sokuthi abantu bafuna ukuba comfortable lentweni against uNkulunkulu benza sengathi uNkulunkulu lento abayiyo wayidala yena. Manimba zalwane uma ngabe umuntu efuna ukwenza into ayenzayo ebe comfortable ngayo uyefuna ukuchallenge abantu abazi uNkulunkulu imvelo yakhe kube sengazi ukuthi izinto abazenzayo zi-right naphambi kwamehlo kaNkulunkulu. Angithi sonke vele kuthiwa singabantu kodwa sibe siphambana necebo likaNkulunkulu. Mind you nesilwana sikwazi ukuyishintsha into esiyiyo kodwa umuntu uyakwazi ukucabanga ukuyishintsha into ayiyo bese ethi thina siyahlulela bazalwane asingahluleli right kodwa asehlulele ngezwi okungukuthi uNkulunkulu mayidala wadala kanjani ngoba thina sasikhona kwi creation ngoba thina savele ezwini elikhulunyiwe ukuthi sasingakabikho uNkulunkulu ethi let there be light akusho ukuthi thina sasingaboni kwenze ukuthi uNkulunkulu wayesasibeke in distance ukuthi singaphazamisi icebo lakhe ngoba sasingaba rebellious against uNkulunkulu kube sambona ekhuluma kungekho lutho. Kodwa uNkulunkulu wathi ake ngenze izinto zaseNkulunkulwini kuqala before ngidedele umuntu bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu maseqedile Genesis chapter 1 verse 27 wasethi masenza abantu okusuka ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi engikwenzile akwanele engekho umfanekiso. Number 1 wabona akwanele engekho ubani umfanekiso. Number 2 akwanele engekho umuntu ongenayo iwisdom okusuka ukuthi uNkulunkulu mangabe ezobeka umuntu akambekanga engamnikezanga wisdom futhi engambekanga endaweni yokubusa. Waqale wamenza wayesethi angikwazi ukuyokudedela iyohlala. Akithi sithi uNkulunkulu qala wadala entweni engekho esusela entweni engekho wayesezohlanganisa imaterial yokuthi kuphuma umuntu ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambuka bani uAdam okusho ukuthi kwase kukhona into wayithatha uNkulunkulu emhlabathini umhlabathi wawusuvela unjani bazalwane uvela ukhona noAdam wayesedaliwe. Kwase kuthiwa Adam semfuna ukuthi uzobusa yona lento ophume kuyona. Remember ukuthi umuntu mangabe ethi uyadlula emhlabeni kuze kuthiwa uthuli bani bazalwane uthuli umhlabathi kophi umhlabathi okusho ukuthi between those two things umoya nenyama kunendawo yakhe yokubili. Bese kuba nento yokungukuthi uNkulunkulu mangabe ekwenza lezi zinto zombili kukhona into owayefuna ukuthi eyisustain. Number 1 uNkulunkulu mangabe ezokwenza umuntu wayemenzele nabantu bazalwane icebo lakhe. Number 2 wayesemenzela ukuthi ebuse uNkulunkulu ecebeni lakhe. Okay. You remember ukuthi uNkulunkulu akashaya abantu ababusana.
babusana abantu sebonile kwakekho government uNkulunkulu nomuntu besa right kwavela isono kwavela government Yo. so uma ngabe ugovernment edla imali akayidleli ukuthi akaza abantu bayahlupheka inkinga icebo likaNkulunkulu ngabantu abaphethe amen bazalwane angifuni uphinde ngelinye ilanga ublame ugovernment akanankinga ugovernment ngidlela imali ekufanele sayidle akanayo imission nane purpose ngomuntu amkhethe the only person on a mission ne purpose ngomuntu uNkulunkulu nabantu ababizelwe icebo likaNkulunkulu ukuthi bekwazi ukuhambisa abantu ecebeni likaNkulunkulu. Okay. Mpostoli uNkulunkulu usemdaleni umuntu wamnikeza ukuhlakanipha wamnikeza nokubusa. Sesiyadlula ke umuntu useyavela usenyakazile usephakeme. Okay. Umuntu usephansi. Umuntu bazalwane right? Kwabonakala thakanyakazi akaphefumuli bathi yena umuntu. uNkulunkulu wayese decide ukuthi kukhonto engayenza engakwazi ukusustain lokho until icebo lami lifezeke ngakho. Wayesephefumulela umoya wakhe. Sithola lapho ukuthi umuntu waqala wanyakaza waqale wakhuluma. So mangabo Adam evela uvela kwi-dominion. Mangabo Adam evela uvela kwi-abundance. Ayikho into Adam wavela kuyona isweleka ngoba uNkulunkulu wayesekhulumile emaphakadeni. Amen bazalwane. uNkulunkulu wayesenjani bazalwane? Wayesekhulumile. Kusho uNkulunkulu mangabe emsondeza umuntu wayengamsondezeli ukuhlupheka. Kodwa wayemsondezele imbazalwane ukubusa kwase kuba khona into ezoshifta umbuso womuntu. Hayi ukuthi umuntu ngeke sakwazi ukubusa. Abantu bayakwazi ukubusa